a ministry kaKristu. So ngamanye amagama, noma uKristu enyukile, kodwa ubuyile futhi ngama ministries sebandleni, wakha ibandla lakhe ukuthi, "I will build." That's how Christ built his church. Ngamagama, akukho ukwakheka kwebandla engasebenzi lama ministries awu5 ngendlela ebiblical. So masifuna ukubona ibandla likhula, glory to Jesus, masifuna ukubona ibandla lakheka, likhula, lithatha the formation of Christ, into yokuqala, we must see these ministries in full operation, must embrace these ministries ngokupheleleyo. Alakhiwa ngama positions elikaKristu, alakhiwa ngama title. Nikhona, bazalwane? Siyahambisana? That is very important. I will build my church, I will build my church. Glory to Jesus. Bese ebeka i-end result, uthi ke mangilakhange, malakhiwa yimi ngaleyo ndlela, ngalowo pattern, uthi amasango eHayidesi ngeke alehlule. Hayi. Ngeke alehlule amasango eHayidesi. Sifuna ukuba ibandla elingezi kwehlulwa ngamasango eHayidesi. Jesus. Nikhona? Sifuna ukuba ibandla elingezi kwehlulwa ngamasango eHayidesi. Gates of Hades speaks of the power of death. That is number one. Nikhona, bathandekayo? The power of death cannot prevail against the church. Kufa kwanqotshwa, so ibandla alikwazi ukuhlulwa amandla okufa. Gates of Hades also speaks of the forces of darkness, powers of darkness. Nikhona, bathandekayo? Every evil gates ayikwazi invade ibandla likaKristu successfully. Rather, ibandla eli-invade the gates of Hades. Praise the Lord. Nikhona, bathandekayo? Linjalo ibandla likaKristu elakhiwa nguye ngendlela yeBhayibheli, ngendlela yeBhayibheli, ngendlela yeBhayibheli. Ingakho ke size singene kahle, siyibuke lento. Uyazi ukuthi lento uNkulunkulu akhuluma ngayo, kube nabantu ngabantu abawu-5 or abawu-6 in the church bayibambe, and also nabantu abathandazayo bayibambe, ngoba uma uNkulunkulu enikeze a strong burden to pray for the church, kumele wazi ukuthi bangikhulekela ibandla, ngithandazela ini, yiziphi izinto ekumele ngiyithinte in my prayer when I pray for the church. When you pray as an intercessor, you need to be specific. Njengoba uPaul mayekhulekela ibandla, ube specific. Uthi, "Angiyeki ukukhuleka ngenxa yenu, ngikhumbula njalo emkhulekweni yami." Bese iyabeka ama-prayer items. Mayekhulekela ibandla. Ukuthi uNkulunkulu amnikeze umoya, the spirit of understanding and wisdom to know. Abonke abakosi. Kuze nimazi yena. Akhuleke, mayifika kuverse number 19, athi, "Ngikhulekela ukuthi nize nambulekelwe nangubo ubukhulu bamandla akini." Kuyenzeka ibandla libe namandla kodwa lingabe aware of that power, lithithize phambi kwamadimoni nojalimede wamandla. Uthi ke, "Akusukunifundisa ngalamandla kuphela, ngizophinda ngikhuleke ukuthi uMoya Ongcwele anikeze the spirit of understanding and wisdom so that you may know even the power that you have," uthi lamandla abo abakholwayo. Bese ayachaza lamandla ukuthi the nature of this power. Uthi lamandla kini is the very same power uNkulunkulu asebenza ngawo evusa uJesu kwabafileyo. Uthi amandla kini, so you have got a resurrection power within you. Olaba. Honda masuka phala laba kushaba. Mawufuna the power that you have can perform miracles. Umuntu oyisishosha from the birth. That mandla knows no limitation, nothing that can limit this power. Amen. It's supernatural. Amen. Alibonke abantu, it's supernatural. It's a power to perform miracles. It's a power to cast out devils. It's a power to heal the sick. Nikhona, bathandekayo? Amandla afika umuntu ene-cancer. Odokotela sebenquma ugweka, bathi, "Ayisekho esingayenza." Afike lamandla, kuvuka umuntu esenuka, avuke. Lamandla awekho, bafundisi, akubo bonke abakholwayo. Ake sithi ngegama likaJesu. Ake sithi ngegama likaJesu. Lamandla awekho kubantu nje, apostle, prophet, abonke abakholwa. Udani mede ungena eShoprite uyothenga, ungena nodani mede ngaphakathi. It's one of very important subject that the church must be taught about. How to utilize the power. Ukuze singakhonzi nezangoma. Singasebenzi nezangoma emsebenzini. Singashare space nama evil spirit. UDagon akakwazi ukuvalelwa endlini eyodwa noNkulunkulu ophilayo. It's impossible. It's impossible. It's impossible. All false gods must bow. Must bow. Hallelujah. Must bow. Awukwazi ukuba usindiswe unomoya engcwele ekhaya kuphinde kube khona ingane yisangoma khona wena. Kuthuleka ukuthi nya. Ayiyekela ukusindiswa manje. Hayi. Ake sithi ngegama likaJesu. Sithi one more time, ngegama likaJesu. Lisho ikhona ligama, njengoba ligama likaJesu nje, amadimoni awabona awezwa ivoice, abona umlilo, njengokuthi ngegama likaJesu abona umlilo emlonyeni wakho. Awabona iCutex oyifakile. Iroach abona umlilo. No. Amen. No. No, asijoyinanga isonto, abathandekayo, sithathe No. Asikho esontweni la. Jesus. Asikho esontweni. It's all about the kingdom of God. Advancing the kingdom of God. So, that is why we need these ministries, because mass operator azilisontisi ibandla. Lama ministries enza ibandla lingene in full functioning as a body of Christ, manifesting the power of Christ. These are not teachers of religion. No. These are not teachers of traditions. Njengoba ngilapha nje, khona ngibelonga khona ngokwenkonzo yami. I can't teach the doctrine of my own church as one who is called by God. I must teach the doctrine of the word of God. Yingakho i-fivefold ministry ayibona abafundisi besonto. Babizelwe emzimbeni kaKristu. UNkulunkulu bathembe bangahamba nomaphi ngoba abaphethe they don't preach within the scope of a denomination. No. Umuntu ongamthatha umbeke noma No. ngoba ibandla likaKristu line-pattern eyodwa elakhiwa ngayo. Eyodwa, one pattern. No. And uNkulunkulu uJesu unabantu bakhe abasebenzisayo to build the church with this pattern. No. So akubona abantu aba limited ma denominations, ma Christian organizations abakuwona. No. Faith Mission is a Christian organization. Assemblies of God is a Christian organization. Nikhona, bathandekayo? Oma Weselo Shesho Banbana, all these other ministries. No. These are Christian organization. No. Kukhona operator kwebandla as an organization. No. Bese bakhona operator kwebandla as a body of Christ. No. So khona abantu abagood baba operate within their organization. But they are not fit to be used by God emzimbeni kaKristu politically. Yingakho i-fivefold ministry ifaniswa nesandla, it's a mighty hand of God. Ayifaniswa neso. Ayifaniswa nendlebe, ifaniswa nesandla. Why? It's because all these other parts of the body zona zimi kuma endaweni yama spiritual gift. Ama spiritual gift are limited ekusebenzeni kwi local church la ukhona. If you got the gift of discerning, gift of healing, leyo nto ayisho ukuthi ubiziwe to the body of Christ. Gift of prophecy, not a ministry, not an office, but gift of prophecy, which is limited to edification, comfort and exhortation. You operate only kwi-local church. Ngeke uthi ngoba lakho nama kune gift of tongues and interpretation of tongues bese uthi ubiziwe. No. Cha, leyo nto is for edification of the body in the local church. No. Amen. So lama gift lawa aku 1 Corinthians chapter 12, ukusebenza kwawo ku limited kwi local la ukhona, to edify the church where you are. Kodwa i-fivefold ministry yona ifaniswa nesandla. Why? Now, number one, amanye amalungu omzimba awakwazi ukumuva, ami la ekhona. Yebo. Iso lakho lokwazi lapho likhona, awuzange ulithole sekwenye indawo emzimbeni wakho, emzimbeni wakho, emzimbeni wakho. It is only one member ekwazi ukuthinta wonke umzimba, isandla. Yo. Amen. Ugezile, wagqoka, ngoba izandla ziyasebenza, sewuthinta wonke umzimba, zikwazi ukugcoba wonke umzimba. Yingakho ethi uPaul, "Ngiyashisekela ngokushisekela kaKristu kuba nginendise kuKristu, nintombi emhlophe." Amagama kufanele nginigeze, nginigqokise, nibe glorious. So ibandla uKristu uligeza, agqokise, alifake enkazimulweni nge-fivefold ministry. Amen. Isandla esuthinta wonke umzimba, singene faith mission, singene lapha, ya, singene lapha, isandla njengoba ngilapha nje, because I'm working as a hand Yo. ekwazi ukuthinta wonke umzimba. Yo. Yo. Wow. I belong to the Assemblies of God la ngondliwa khona, ngikhona, mthandekayo, la accountable khona, kodwa angiyena owabo. Ngibizela umzimbeni. Ngayizwa into engisho. You must have a home where you are accountable. Praise God. But njengoba operator nginekhaya la ngi-accountable khona, leyo nto ayisho ukuthi ukusebenza kwami, I'm confined there. Yo. Njengomuntu obizwa uNkulunkulu. Yo. Yo. Kusho ukuthi fanele bekhona la ngi-accountable khona. Yo. La khona uma ngabe sengenze enye into engikwazi ukudisciplinwa khona. Yo. Kodwa ayisho ukuthi ngingowabo. Yo. Ukusebenza kwami akucontrolwa yibo. Yo. Yo, ikhona yini? Very important. Yo. Very important. Ayi. These ministries are from Christ, not from the church. From Christ. Yo. So uthi ke uPaul mayekhuleka, "Ngikhulekele ukuthi ke nize nazi nobukhulu bamandla akhe." Ayi. His power is unlimited, unmeasurable. Awalinganiseki. Ubukhulu bawo. Sho uthatha amandla ezinyanga wabeke la. Bese uthatha amandla asebandleni. Ayi. The power that we have is superior. And he who comes from above, Jesus. he who comes from above is above all. Uthi uJesu, "Nizomukela amandla avela ngasenhla." Amen. Uma ekhuluma ngoLuke uthi, "You shall receive power from on high." Bekwanele mangabe ethi nizomukela amandla. Kodwa manje uba specific, uthi from on high. All right. Then ethi from on high kusho ukuthi uJesu uyawa acknowledge amanye amandla akhona. Uyazi khona amandla akhona, khona amandla omthakathi, khona amandla enyanga, khona amandla ezangoma, khona amandla you see. Kodwa lawo ninawo nina are from on high. So amagama, every other powers will bow. Ayi. Ingakho uthe mayifika eSamaria uFilip eshumayela, bekhona indoda lapha pha, iSimon eSokhara, sangoma sendawo esibamba indawo yonke, esibamba idolobha lonke laseSamaria. Kodwa mayifika uFilip, efika nje eoperator, nikhona abathandekayo, evangela, kwasho ukuthi uvangela ngo supernatural power. Le ndoda acknowledge amanye amandla, Amen. yasurrender. Amen. Surrender. Kuthe after leyo revival, abapostoli bathumela uPeter noJohn ukuthi bawubeke izandla ngamanye convert uza amukela umoya engcwele. Kuthe makubekwe izandla, kwehla amandla uSimeon. Wathi, "Hey madoda, ake ningidayisele amandla." Kusho ukuthi uyawavuma. Ngoba bekuyindoda ebisebenza ngamandla, kodwa la iyawavuma. Akasithi amen. Amandla amandla wona okuzamula, wona okungoma okusebenza. Yo. Hallelujah. Ukusebenza. Yo. Izwe lento uyizwe ngomoya. Amen. Uma uze enkonzweni, uze eklasini lakomoya. Yo. Yo. Awuzile eklasini eli-ordinary. Yo. Yingakho kumele ukuthandazele ukuze enkonzweni. Uzikhulekele. And uma ufika lapha futhi, attitude yakho ifika lapha nje kunomkhuleko ukuthi, "Nkosi, ngisize ngizwe." Uthi ulalele ubulale prayer phone. Ngoba kuyenzeka sometimes ukuthi ungilalele kodwa manje ungakwazi ukuba uthi tap into the level where I am. Amen. Ikeja yonke into engishoyo. Yingakho kuloko kulalela izwi uhlafuna ichephisi. Yeah. Amen. Ngiyakutshela impela ngiqinisile futhi awekho ozokutshela ngeqiniso. I'm telling you. No, it's very wrong. Usho ujwayele uNkulunkulu nokungazi ukuthi uzokwenzani. Yeah. You must be attentive. Amen. Show seriousness. Ngeke ngesikhathi sezwi nibhizi nidlulisana uswidi nina. Unika umngane wakho oseceleni. Kuyafika ngapha. Nidlulisa uswidi ngapha. Uyadlala. You don't have seriousness. Uyadlala. Oh. Enye yezinto engikhulisile enkosini is seriousness. Enkonzeni. Noma ngizwa ukuthi nakho ngiphisa kuyochama ngiyasibamba ngoba kumele ethi mhlawumbe mangiphuma khona ezongigeja nje. Ngiyashobinga uNkulunkulu esakhuluma into ebizongidabula ingisize. Ngizwe sengimini ngithi Nkosi. Usiqeda ukukhuluma ngila. Akudlalwa. You know, kuthiwa ku chapter 10 incwadi yezenzo. Chapter 10 incwadi Yezenzo. Uverse number 44 to 46. uPeter beshumayela endlini kwifamily kaCornelius. Hallelujah. Kwabezizwe. Yeah. uNkulunkulu evula umnyango. Ngokuthe ngikunikeza ikhiye uma eqeda ukuthi upon this rock I will build my church ba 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 bese I give you the keys of the kingdom. Yeah. Now nange esevula isikhiye esevula uNkulunkulu esevula ngayo ivangeli kwabezizwe gqekeza. Yeah. Hallelujah. Liyotholwa ngabezizwe ivangeli. Amen. Keys of the kingdom. Hallelujah. One of the keys is the gospel message. Amen. So while he was preaching, God. Awufunda sisi wami, funda. Ngiyakuyi seriousness, endabeni seriousness. Uyabona manje ngiyadileka. Funa ngabe ngingene kule nto engize ngayo. Funda Acts chapter 10 verse number 44 wehle. While Peter was still speaking these words, Awuthi yes, while Peter was still preaching, ungathi speaking, thana preaching. Ngoba bengadilika speech lapha, ubeshumayela. While Peter was still preaching these words, Yes. the Holy Spirit fell upon all those who heard the word. Why? Kusho ukuthi uMoya oNgcwele akalindanga ukuthi uPeter aqede ukushumayela Amen. before ehle. Amen. So why Peter was preaching the message? uMoya oNgcwele wehla. Amen. Nikhona bathandekayo? Amen. Verse 26. For they heard them speaking with tongues. Now, they spoke in tongues. Endlini, hayi enkonzweni, endlini. Belalele an anointed message. Lelisho ukuthi ungahlelwa ngamandla kaMoya oNgcwele, ungabhabhadiswa ngamandla kaMoya oNgcwele, ulalele intshumayelo egcotshiweyo. You can be baptized. Singazange sikubize uze la ngaphansi sikubeke isandla. Uhlayi phansi lapho. Listening to the anointed message. You can receive baptism of the Holy Spirit. Ingakho akumele udle ichephisi ulalele izwi. Uzogejwa izinto zakho. Abantu abakhona babedla ichephisi lapha kwaHlamandla. They were listening attentively so. Attentive. Wena amandla abantu abezenkonzweni benga-expecte lutho. Yeah. Kusho ukuthi they were expecting something as he was ministering. They were so hungry. Their hearts were open. Yeah. Wathi mayishumela kwehla into. Amen. Ngamane ehle nje. Amen. Ngamane ehle nje. Develop seriousness. Tshela makhelwane wakho. Develop seriousness. Tshela. Now, yi-class leli lakomoya nikhona abathandekayo? Yini bazalwane? Yini? Yeah, yi-class lakomoya. Local church isikole sakho sakomoya. It's a center of development. It's a center of training. Huh? It's a center of discipleship. Go and make disciples of all nations. I-discipleship program yenzeka in a local church. We are discipling people. Kuthiwa teaching them to observe all that I've commanded you. Nikhona bazalwane? Yeah. Very important. Very important. Amen. Siyahambisana? So be serious. Mawufuna ukukhula enkosini. Be serious. Be serious. Une notebook yakho. Amen. La ubhala khona into zikamoya. And futhi uyifundise ukumhlalela uNkulunkulu uyincenye inyama ungaphazanyiswa inyama yakho uma uhlalela uNkulunkulu. Yeah. Lokhu ikukhumbuza isikhathi segeneration. Awuzokhula ngegeneration. Actually nje wandisa economy yabanye abantu wena uyafa ngapha spiritual. Ngoba the more you tune in kukhona abantu abacebayo ngawo. Wena uyehla emoyeni thembisa abanye abantu. Lokhu uthi ufuna ukuyo catch up awuyibonga ngayizona. Ufuna uku catch up. Catch up la. No. Amen. Catch up la. Amen. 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 Asihambisane ke bazalwane, yeah? Siseklasini angithi. Equipping the saints, equipping of the saints for the work of ministry. The equipping of the saints for the work of ministry. The equipping of the saints for the work of ministry. Asho sonke? Equipping of the saints for the work of ministry. Say it one more time. Equipping of the saints for the work. All right. Ngicela ubuke iBhayibheli lakho. Izenzo 14 verse number 21. Oh my God. Tomorrow sinenkonzo yasekuseni angithi mfundisi. Amen. Cela ungasali ekuseni ngo-6. Yeah. Hallelujah. Amen. Ungasali ekuseni ngo-6. Now, uverse number 21 ku-Acts chapter 14. Kuthiwa ngizofunda nje sisi wami, don't worry. Kuthiwa and when sisesikhona sonke la? Verse 21. And when they had preached the gospel to that city. Asho sonke? When they preached the gospel to that city, So yabona kwi Great Commission, i Great Commission umyalelo omkhulu lo uJesu akhulume ngayo encwadini kaMatthew 28 verse number 19 to 20 ethi hambani nenze izizwe zonke abafundi. So i Great Commission inama pillars awu-3. Mangaki? three. So ipillar yokuqala is the preaching of the gospel. Amen. Amen. Is the preaching of the gospel. Namagama is soul winning. That's pillar number 1. Praise God. And then ipillar yesibili. So verse 21 la sifunda khona. Usinikeza ipillar yokuqala. Kuthiwa and when they had preached the gospel to that city. Yo. Amen. Amen. To that city. Bese kuthiwa ke ungena kwipillar yesibili. Kuthiwa ke and made many disciples. So sonke and so they preached the gospel basebenza abafundi. So pillar number 2 is discipleship or equipping. That's equipping. That is the pillar number 2, the Great Commission. The Great Commission ayipheleli ekuvangeleni, ekushumayeleni kwabantu basindiswe bese bephela lapho. Baqhubeke bakhonza iminyaka bengama converts. Hey. Bengakhulile. Hallelujah. Amen. So, base bestika kwi discipleship. They made many disciples. Amen. Amen. Now, verse 23. Verse 23 uphethe pillar number 3. Uthi ke so when they had appointed elders, alethi ke appointed elders. Appointed. Oh my God. So now sekukhona abantu who can become servants. Yeah. Nikhona? Yeah. Right. In preaching of the gospel izala ama new converts. Amen. Amen. Hallelujah. In preaching of the gospel izala ini? Masikhuluma nge new converts kuma ngomuntu ophendukile. New souls. The preaching of the gospel. But in discipleship izala ama servants. People who are ready to serve. People who are ready to minister. Kuthiwa ke after i discipleship they appointed. Kusho ukuthi the more they were discipled kwaba khona immaturity. Bakhula baze bafika kwi-level where they can be appointed for a work. Hallelujah. So ngamagama i-effort enkulu okumele siyenze ilapha ya kwi-discipleship, ilapha ya kwi-equipping. Yeah. So ibambe lapho ke. Preaching of the gospel give result to new converts, discipleship give result to servants. Ngamagama, the more you are discipled, the more you are